Wesabonga. Yewena Sabonga, yewena David. Ukusilayithe leso speaker socela ufuna ukungibangela umsindo. Socela ufuna ukubanga umsindo. Ukusilayithe leso speaker uzongibona ukuthi ngubani. Cishe lo msindo. Ungalinga ulayithe. Hayi hayi. Hawu, stop. Why uthi ngasilayithi speaker? Mina ngiyasilayithi speaker ngeke phela. Ngeke ngizwe ngawo mina. Ini? Uthi ngeke uzwe ngami. Wena ngathi angijwayela, uthi ngeke uzwe ngami. Wena ngathi angijwayela wena mfana wena. Wena wena Mara bafiki. Wayekhathele umshaya ngezulu, wayathanda ukumhlukumeza. Hayi mina ngikhathele ngikuvuthela umfundisi, manje ngikubizela umfundisi. Hello baba umfundisi. Sotobo ngishaya ngezulu la cela ukuthi ungilethele umkhuleko nyana ke noma noma wena uzombiza uNkulunkulu yena ashaya izulu lakhe sibone ukuthi lizoshaya. Cela wenze something ngiyakucela. Amen amen mfundisi ngikulindile. Uyeza umfundisi. A few moments later. Eh sabo. Uphi lo lo baba lokushaya ngezulu? Ah mfundisi nangu mfundisi ulo ngishaya ngezulu. Ulo. Ulo lo baba oshaya ngezulu. Mfundisi. Right. Ulo mfana lo ungibizele wena kanti ngisaba noyi-2. Lithi izwi ke bazalwane umuntu oshaya ngezulu abantu bami bakaKristu ngimenza kanje. Ngimenza kanje. Oh, sidumisa izulu. Mina ngizodumisela kuNkulunkulu ke izulu. Woza la ngiphinde. Shaya baba umfundisi. Shaya. Oh ngibizele yena. Ucela ngisaba noyi-2. Yeah.